boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Batsumtimando mabuyu bambulunyu hlase upodla manza bafokasane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger Cream de la Cream. Ufuna ukwenza show uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a Bible King mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with Welcome next to me, Musa next to me, Wake behind the camera, the Zoom master. Hey yo Wake, do the right thing, my brother. Take me straight to it. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings batsumtimando mabuyu bambulunyu hlase upodla manza bafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Ziyakhala bafethu. Sanibona. Guys. Sanibonani. Ninjani? Siyaphila. Sorry man. Ngicela ukubuza mfethu ukuthi anazi ukuthi lokhuzana adayisa kuphi? Into ngephuthi. Amakota. Amakota. Yazi into mfuthu yabona xa usiya kula cala ngapha. Sure. Ungayifumana ngapha. Oh, okay mina igama lami mfethu nguGinger mfethu. Uma brother yini ubani igama? Manje ngihandsome. Handsome. Jabula ukwazi handsome uthami. Kukuphi emakhaya mfethu? Kusemqanduli. Emqanduli. Eastern Cape. Pick up to Emqanduli, Eastern Cape, as you all know. My name is King Ginger and Ndikiyane se Ngcobo. Yakwazi Ngcobo awuthami? Ndiyakwazi Ngcobo. Salute mkhaya wami wena. Showcase uma sister ubani igama? Igama lami Asanda. Asanda. Wena Asanda usuka kuphi? Ase Eastern Cape eQonqa. eQonqa, pick up to eQonqa bafethu and I hope ni grand andiphethe umkhaya bami apha siyathetha siyaqhumsha senza into right. So sister I want to know wena nobhuti niyathandana? Siyathandana but Senisikhathi ngana nithandana? sesina 2 years sithandana. Kule 2 years ungathini oyithandayo my brother? Konke nje ngithanda yonke into nje yakhe nje yonke into nje. Wena nje ungathini oyithandayo ngomuntu wakhe? Hayi I know into ngathi ndiyayithetha mana ngiyambona nje nawe. Phethe grand. Uyazibonela. Uyamela kodwa? Yo. Hayi ke 100% kuwe. Jayami. I'm happy. So selokho niqalile ukuthandana no my sister. Awukazi mhlawumbe wenza ama mistake kube khona umunye umuntu ohlekisana naye but ngokungavumelekanga. Noyenza lonto. Yeah. Noyenza angiyedwa. Uyena yedwa. Showcase mfethu. Wena sister kukhona umunye umuntu mhlawumbe ohlekisana naye ngaphandle kama brother? Akekho tu. Uthandana ntoni nomunye umuntu? Yeah. And uyakunelisa. Uyanelisa. Ngaso sonke isikhathi mawumdinga khona. Yonke into nje ukhona. Afacela umuphi yakho umtshela ukuthi ngithanda mfethu. Nazi ngaze ngithanda le couple wema couple of the yeah. Couple of the yeah. Iphinde uthama uzoyidinga. Phinde. Couple of the yeah. No ndiyabulela man because nathi sifuna ukuthenga amakota yabo bese sihamba kule ndawo because kudala sifikile apha and siyakhangela asifumani le ndawo. So sister before ngidedele nambe nje kunento esenza la ethu loyalty test. Loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds wena umuntu wakho ifone yakho for 60 seconds uba a check ukuba on WhatsApp, Facebook, Instagram ufletisha nabo bani. Angithi wena ufletisha namanye amadoda. Hayi ngizoyenza lantoni le Nje nawe mfowethu sibone funa ukuthi ufletha nabo bani. Angithi wena ufletha namanye amantombazana. Hayi benibona ngathi asikho isidingo salokho. Ngiyamthemba nje umuntu wami. Oh uyamthemba? Ngiyamthemba. So wena uboni kunesidingo sokuthi wena unishintshana ngamafoni? Bengayiboni baby sikhona isidingo soba sishintshana amafoni. Asikho tu. Kodwa wena sister awunankinga ne? Mina nangxaki kodwa asikho. Nike sister phone yakho. Hayi ungakwadi. Ilethe nawe yakho. Ungakwadi. Ungakwadi. Akufani nawe yazi. Akufani nawe usukwatile. Hayi. Senze njani? Siqale ngeyakho ifone. Siqale ngaba sister.
Ngingaqala ngayo yami. Eyakho. Yeah, ngiyaqala ngayo. Yeah. Ndoda yenza njalo. Yeah. Ndoda nje yohlezi hamba phambili fo. Yeah. Danki. Shala. Sho, bamba la. Ngatatazele mntaka mama. Yeah. Ngatatazele. Okay. Now what's up? Now. Masa ngithi type, utype la. Makuvela igama lakho ungitshela. Makuvela igama lezinye ifebe ungitshele lana ngoba yizo zobe zihlafuna umuntu wakho. Okay? Take your time. My brother ready? I'm ready. All right, so on WhatsApp right now when you're about to type the Chandis, type lapho uthi I love you. Abakushele mina uthi njengoba out eyithandayo nje kanje. Hayi ngincakwa lapha niphuma khona mani bayazi baniphethe isitsolotsolo sami lapha. Yebo. So awufune kwanto. Ngifune kwanto. Ugrand ngalo. Yo anti-grand ngayo. Apha mfethu. Hayi but akho nix. Akho nix. Ka delete I love you ka type uthi sex. Grand. All right. Hayi but akho nix nalapho kusex. Delete lapho sister glow sex lo utype uthi I miss you fake heart sebomvu. Kanti na uthi mina lutho. Hayi lutho nje. Yini uyabasaba yini? Akho nix nalapho. Ayikho. Delete lapho. Type uthi money. Akho nix nomanye akayikho tu. Phuma lapha and come outside. Delete lo mine uthi come outside. Ugrand bra. Anti-grand. Into na delete. Yeah, delete. Hayi anali phasa leyo. Ayikho tu. Akho tu. Uyawudlala uInstagram? Ndiyawudlala ukhona. Ukhona. uFacebook? Facebook andiyisebenzisi. No. ATM. Type lapho uthi I love you fake iheart ebomvu. Sister, ngiyambona mfana uthi uyilungile. Akho nix. Akho nix. Tanami! Yeah. Tanami Eastern Cape le. Andini. Sahleke my sister vula. Ivula. Sheshisa. Ibambe. Uzizwa njani njengoba ubamba ifoni yentombi? Ngizizwa ngikhululekile njengoba ndiyamthemba umuntu wami. Na WhatsApp ke. Mase type la. I love you. Okahle. Andi right but. The right kahle. Kukho kwami lapho. Phuma lapho. Thani, I miss you. Fake iheart ebomvu. Usho. Ngibani usiya? Usiya umuntu onisebenza naye wethu emsebenzini. Yo utheni ungangixeleli ngayo? Ukuthi emkhumbule bayakhumbulana. Yena mkhumbula usiya umuntu onisebenza naye. Nakho nje uvela ku I miss you. Utheni uzomsearcha ngo I miss you? I miss you. Nakho uyavela ke ubhalile. Ubhalanga lo. Ima yehlisa umoya out yami. Yehlisa umoya. Yehlisa umoya usiya ngithi. Ewe emsebenzini. Okay, usiya wasemsebenzini. Mawari. Type uthi sex sibona ukuthi usiya wasemsebenzini abazixoxini ezo. Awumind iqasemfonela usiya. Hayi bo ukhona nalapha. Hayi bo into enjani kanti le? Ucela masandenzi nix nosiya. Nenzani? Lona apha efonini. Ucela masasemsebenzini nje. Pho isex nikhuluma ngani? Andithethi nanto nesex nguye mosaqandelayo ngesex mina ndithethi Uthini kuwe? Utheni ngixelelanga? ufuna isex. Utheni ngixelelanga? Sacela kanjani uzofila njani wena xa ndikuxelela ukuthi usiya ukwazi kwathi uyanilandela? Shuthi mamele nibe sisibhanqa manikazi kwanto. Awusisibhanqa baby ndizotsho kanjani ke mnake? Uzotsho njani kanjani? Ngoba nansi into ibhaliwe. Awusisibhanqa. Ubani isibhanqa? Shuthi nguwe isibhanqa. Uzama utsho njalo. Awusisibhanqa. Uyisibhanqa sister. Shuthi wena wenzami isibhanqa. Awusisibhanqa. Shuthe uwe wena bhuti isibhanqa. Wena bhuti uyisibhanqa. Ubani isibhanqa kanti la? Sister uyisibhanqa. Nawe isibhanqa. Usibhanqa. Jonga kwale phone yakho ndiyayithatha ndihamba nayo. Akumelanga. Uyithathela ntoni? Akumelanga awuthi. Uyithathela ntoni? Kwale phone. Wayithatha Phone ithathwe ithengwe ndim. Okay, it's fine. Nguwe ke ngoku. Mali yama. Uyalibala ukuthi ndiyakubhatala nezinto yalibala ndithi. Mna
uyalibala ndithi Hayi, ayikho into engingakuthi Oh, uyanigezela. Na, ayikho into engingakuthi yona. Awuyangezela ndikubhatala ne-funeral cover uyakhala. Awuyangezela. Ngicela ifoni yami. Angiyithathanga kuwena. Uyangezela. Angiyithathanga kuwena le phone. Angiyithathanga. Hey baba, Ifoni yami. hey baba. Hey baba. Hey baba ngiyithathanga kuwena le phone. Yabona uma ufuna ukuyolanda le phone, ilande kulo muntu owayinika yena. Okay, ngicela ifoni yami. Yeah. Ngicela ifoni yami. Sokunikeza ifoni yami. Singaze sixabanise into engekho. So wena awuthi mshuthe niyahlukana wena noma isister? Hayi, ndiyamiyeka lo. Yeah, miyeke. Lo ndiyamiyeka. Yeah, miyeke. Uyakuyeke ungambambi. Sister musukumbamba. Na ifoni yakho musukumbamba. Bani ifoni yami. Ey wena son, ngithe ungayithatha le phone. Miyeke musa. Ngoku uyanishiya. Akasakufuni, uyakushiya. Uyanishiya. Eh. Uyanishiya ngenxa yefoni. Awuthi uzoyithatha endlini. Cha akakushiyi ngenxa yefoni. Ukushela ubufebe bakho. Ufebe bam ndenze intoni ndicela ukuthi andenze mix nosiya nje. Awenzi. Sister ngabe ukhuluma iqiniso. Ufuna ndoni pha kuso? Bezoyenza ntoni? Ufuna ndoni pha? Bezoyenza ntoni nosiya? Ufuna ntoni efonini yakho? Ngokuba unganixeleli. Okay. Ushuthi mina benizwazi kanjani? Benizawubhula nisangoma. Oh, okay. Utsho njalo. Kuzoyena isangoma. Kuyafana Utsho njalo. ngisaniki kamanzi. Xa ufika jonga, xa ufika pha endlini uthatha impahla zakho ugoduke. Uzosithatha. Goduke. Akho ngxaki. Futhi kusapha kwa ifoni yami futhi. Uzoyithatha endlini ungawani. Uzoyithatha endlini. Uzoyithatha endlini. Endlini kaba andimfuni kwapha endlini. Azoyifumana. Andimfuni kwapha endlini. Akazoyifumana. Andikufuni kwapha endlini. Akazoyifumana. Uzawufika impahla zakho zipha ngaphandle. Si right. Yeva. Ngicela ifoni yami qala. Akazoyifumana. Uzoyithola endlini sasingekho umnika. Ungayithathi sikhona. Ngoba uzokwenza ukuthi ngicasuke kanti angakakucasukeli. Awu ngacasuka. Uzokugonkoza phela mase ngicasukile mina. Ngoba ufuna ukuyithatha manje. Ngiyami imali. Ungayithathi manje. Uyaliba ukuthi ngiyambhatala. Awuthami. Okwamanje ungayithathi. Ngeke okay ngeke ngibone lokho. Kodwa kwamanje ngiyithatha ngoba kuthanda wena. So ndiyithatha ngoba kuthanda wena. Wena uthemba ngathi ulwa nami njalo. Andilwi nawe manje. Uthini? Wena manje ngifuna ifoni yami. So wena ungilaleli mangithi mina ungayithathi le phone ngoba ngisakhona mina. Ngoba ngiyami. Ngoba ngiyami. Ngoba awumnikanga. Angeke. Awumnikanga phambi. Ngibonise ngizayithatha. Ngibonise. Yalibala ukuthi Ngibonise. Emani ngibonise wena. yalibala. Ngibonise. Nawe ucosuke. Efethu ngithi ngibonise yenza into ofuna ukuyenza. Ndoda nami ndoluka ndindoda. Anginankinga nobudoda bakho ngithi ngibonise manje ngoba up look. Ngephakuza lokho. Up. Faka moyeni. Injani manje? Wena. Injani manje? Uzawubona. Uzobona ngantoni? Uzawubona. Hamba naye. Look, phampa moyeni. Mphosene emgodini lo. Ngifuna emfuleni. Andikufuni kwapha endlini. Ungazi kwapha kwami wena. Wena. Ikhani ngiyekeni mani mina nani mani. Sazenzeke tu. Futhek. Usile wena. Miyekeni lo. Miyekeni. Sihle lesigqoko lesi. Sithatha. King Ginger Cream Dala Cream. Phuma amadoda lapha athi ungasamfuni woza. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambo lunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake